Kanti wena uyovotelani phela? Hayi, mina ngizovotela onesmile esihle. Ngizobuka lapha eballot iy'mali. Mina ngikhuluma ukuvota like manje mase kuvota ama-election. Ngisho khona ngizobuka phela ngiqhathanise onesmile esihle. Basmayilile bonke manje. Bonke bayasmayila, athi uyabona la emalokhu ama-street polls. Iy'mali kushiyana iy'mali la. Fanele ubuke nawe i-ballot paper ismile esihle. So wena ukhetha umuntu ngesmile? Eh, ngizokhetha ngani? Fanele ngikhethe ngesimali. Eh. Hey, uzwile na laba abaphucana umbhobho? Eh? Abaphucana umbhobho stage. Abaphucana umbhobho stage? Eh, nayibo uyazi indaba engaka ukuthi omunye wethu uyakhuluma, omunye udonsa umbhobho. Amphuca. Angazi bethi befudubulana. Ah eh, bephucana umbhobho nje. Umbhobho uyabufuna nestage. Umbhobho nje uwona osetshenziswayo estage kukhulunywa ngawo. Khuluma umbhobho? Hawu, kanti kukhulunywa ngani stage ngoba phela kusetshenziswa umbhobho nje stage ukuze abantu bezozwa. Bazozwa kanjani abantu umbhobho ungekho? Oh, ubesebenzisa umbhobho ukwethusela abantu ukuthi bemlalele. Ebathuse, hayi bengabathusi, uyakhuluma ngombhobho. Ah, ndoda, ukhuluma ngombhobho njani? Kanti nikhuluma ngani eZimbabwe nina? Sikhuluma ngomlomo. Hawu, abantu abaningi uzokhuluma ngomlomo phela, abantu fanele ube uphathe umbhobho khona bezokuzwa. Kanti uyakwanisa ukukhuluma nabantu estage ungaphathanga umbhobho bekuzwe. Kanti wena ulina laba lifuna ukwethusela abantu ukuthi belilalele. Uyanithusa umbhobho nina eZimbabwe. Kanti asomapholisa namasotsha athwala umbhobho. Hayi bo, amaphoyisa azowenzani umbhobho? Bazophatha umbhobho amaphoyisa ahambe ethi, hey mana lapho, mana hambe ejele. Woza la. Hayi bo, amaphoyisa azowenzani umbhobho? Hey, wena Kanti wena uyaganga. uthi umbhobho ngowani kanti? Umbhobho wokukhuluma nje. Kanti wena nithi wani anti eZimbabwe umbhobho? Ukhuluma lo ukhuluma ngombhobho njani? Kahle ngiyawubamba nje ubhekise emlonyeni uthi. Ubhekisa umbhobho emlonyeni? Kanti wena ufuna ubhekisa kuphi? Ah, wena lesibindi. Wathi ungathi ubambile kwaphana ubhayize upresse uzidubule. Dubula kuhlala nama udubula nombhobho. Umbhobho nje ukukhuluma noma uma ucula ucula uphinde ubhekise kubantu mase can you feel it? So uzathi abantu can you feel it ngombhobho? Eh, nje ubhekise kubona ukuthi can you feel it abantu besho bonke. Noma ufuna be scream uthi. Eh, ba scream vele wakhomba wakhomba abantu umbhobho ba scream. Ba scream bebaleka uyasala ukhuluma wedwa estagini. Ya kanti ndiyawusaba umbhobho eZimbabwe. Eh? Ngiyalusabe. Usabelani? Kanti empini kanti labe silwa ngani? Nani melwa nembhobho lamabhomu. Umbhobho dlala nami namabhomu manje. Ndoda kanti uthini? Hayi asiyeke mfethu, azizwani. Azizwani asiyeke. Hayi. Futhi ngidinga umbhobho ukuze ngikhulume nawe awungizwa awuzwa. Hayi shit.